Sibingelele sikumkelelana nge-channel yithi ingosi ngeyamaphupho kodwa ke sithe namhla asikulethele ingosi yamaphupho ethe ukuhluka kunalesi kulethela sizoqhubeka sikulethele nalesi lethelana nabalaphi bendabuko. Kodwa namhlanje ngithe asize nenye ingosi la siletha khona amaphupho nezincazelo zawo, amaphupho esikholo, amaphupho abantu abakholwa, amaphupho enkolo, amaphupho umuntu okholwayo, namaphupho lawo azobe echaza wena noma chaza lezi zinto efanele mhlawumbe uzenze noma uyishintshe ashintshe indlela mhlawumbe ocabanga nendlela wenza ngayo izinto. Ilamuphe izobe sikulethela wona njengamanje based kwinkolo azobe inembe ngqo kuwena. Inamuhla iphupho esokwazi ukulethele lona noma amaphupho esogxila kuwo amaphupho ase-bathroom, athinte bathroom. Iphupho lokuqala emfundisekilethela asisithi-ke uma kungenzeka umuntu ophupha indlu nje yangasese, awukho phakathi uphupha indlu yangasese, kusho ukuthi kunesidingo le ichaza ukuthi leyo indawo yokususa nokushintsha nokususa kuwe izinto ezingenanzuzo, izinto engadingeki nezinto ezi-toxic. Indawo yokuphenduka, indawo yomoya noma yokulapheka ngokomoya kanjalo spiritual and emotional healing place. Uma kungenzeka iphupho mhlawumbe exposed to indlu yangasese, sayile lendlu inomnyango ngasemnyango wayo noma isifastera noma ayinawo umnyango noma ayinawo wall, lokho ngasho ukuthi ke ukuhlanzwa noma ukuhlanzeka kusho ukuthi ukuhlanzeka ngaphambi kwabanye abantu, noma lokho futhi ungabe seqhayiso sokuthi ke your spiritual business fanele usenze in a private space, futhi ngasho ukuthi leyo spiritual business yakho may benefit abanye abantu. Kanti uma ngeze ukuthola ukuthi umuntu ophupha indlu yangasese enkulu, kusho ukuthi kunesidingo esikhulu sokuthi ukhiphe noma ususe izinto ezi-toxic empilweni yakho, abantu aba-toxic empilweni yakho, izinto abantu abangazuzisi noma izinto ezingakuzuzisi. Uma ngeze uphuphe-ke i-toilet noma indlu yangasese that is of a low capacity, lokho ngasho ukuthi your humility leading to removal of the unprofitable, yabo kusho ukuthi uwe noma ke indlela oyiyo iyona ezoholela kuphi ekususeni abantu abangenasidingo incane. Kanti-ke uma ukuthi umuntu ophupha indlu yangasese esigcwele phambi indlu yomgodi yangasese esigcwele, lokho ngasho ukuthi-ke isizini noma ke period yokususa izinto ezingadingeki noma ukusihlanza izophela, will come to an end uma uphupha indlu esigcwele yangasese. Kanti uma uphupha uyikhulula-ke, asikhuluma ngokuyikhulula, uma ngenzeka umuntu ophupha eyikhulula, uma uphupha nje uyikhulula amabholeli ngasho into ezimbili, a negative one and a positive one. So kusho ukuthi la kunesidingo futhi kubalulekile ukuthi ukhiphe noma ususe kuwena izinto ezi-toxic noma abantu aba-toxic noma abantu abangenanzuzo nabantu abangakuzuzisi, abantu abanga-ediveli empilweni yakho. Kanti uma kwenzeka futhi lokhu i-negative yakhona ngasho ukuthi mhlawumbe umuntu ovele aqhulule noma avele akhulume izinto ezingafanele ezingenanzuzo kwabanye abantu. Kanti uma kwenzeka kube umuntu ophupha uyikhulula endlini yangasese, lokhu kusho ukuthi kunesidingo futhi kubalulekile ukuthi ukhiphe izinto ezingadingeki empilweni yakho noma ususe abantu abangabalulekile empilweni yakho, abantu aba-toxic noma izinto ezi-toxic. Futhi lokhu kungasho ukuthi i-attitude onayo kufanele ukuthi kufike isikhathi sokuthi ususe that attitude, that bad attitude, that wrong actions osuke unazo noma lawo ma-cases osuke unayo empilweni noma izono osuke unazo suke sekudingeka ukuthi uyikhiphe lezo zinto. Kanti uma uyiphupha uyikhulula on a floor, lokho ngasho ukuthi wena uyahluleka ukucontrola i-temper yakho, uyahluleka ukuthi uyicontrole ukuthi ukuthele uvele uqhume. Lokho ngasho ukuthi-ke it's a negative outburst. Ukahlehle kusho ukuthi funa ufunde ukwenza njani ukulawula i-temper yakho, controller ama-emotions wakho ngamanye amazwi. Kanti uma kungenzeka uphuphe uchama, esikhuluma ngokuchama manje, uma kungenzeka uphupha uchama lakho liningikezele eningi lophupha uchama, lingasho ukususa into esigcwele ngokweqile, izinto eseziningi ezingasidingo, futhi ngasho ukukhipha ulwazi noma information positive. Two or
3 kungasho sign of disrespect. Move ukuchama nje sidlala ngasho ukuthi it's a sign of disrespect towards others. 2 kungasho ukulitha information that is negative towards others. Ukuchamela isihlahla, uma uphupha uchamela isihlahla kungasho ukuthi kasheshe wena show you are disrespecting the authority. It's a sign of disrespect of authority. Ukuhlonipha iphathimandla, ukuhlonipha abantu abasemagunyeni, ukuphupha ukuchamela isihlahla. Kanti uma uphupha ukuchama ubisi, lokho lephupho lisho ukuthi ke ukhipha ulwazi nobuhlakani obubalulekile uzokwazi ukuthi usize abantu, ulwazi oludingekayo noma information esuke idingeka. Kanti uma ngenzeka uthola ukuthi ke umuntu ophupha eshintsha abantu ama-diaper, ngasho ukuthi ke umuntu onako ukusiza abantu ey'meni ezinzima, ukwazi ukuthi kubalulekile bakwazi ukuphuma noma ususele lobo bunzima suke bebhekene nabo. Kanti futhi uma ukuthi ke lama-diapers makhulu noma maningi, ngasho ukuthi mhlawumbe la kunesidingo sokuthi ke usize abantu abaningi noma njengey'nhlangano noma mhlawumbe njengasebandleni kube umuntu osiza-ke lapho. Kanti uma uphupha ke ushawa ugeza, lokho ngasho ukuthi ukuyihlanza. Uphupha useshawa ngasho ukuthi uyayiklina, uyayihlanza, ngasho ukuthi awuvumeli izinto engenasidingo noma ezingenanzuzo ukuthi zikubambelele kuwe. Kanti ukuphupha usinki wase-bathroom, lokho ngasho ukuthi kumayelana nokuthi usihlanze unembeza wakho, uyihlanze uma ukade unecala ukwazi ukuyihlenga kulelo cala lelo okade ubhekene nalo. Uyibona-ke esibukweni noma uphupha uyibuka esibukweni, ngasho ukuthi-ke indlela abantu ababona ngayo noma-ke nawe oyibona ngayo noma uNkulunkulu osuke ekubona ngayo. Wona amaphupho besikuchazela wona namhlanje lawa amaphupho enkolo, amaphupho abantu abakholwayo, amaphupho ayamane nokukholwa. Umuntu osontayo, umuntu okholwayo, umuntu ohamba ibandla, ohamba into zokusonteleza inhlawulo zamabandla, la maphupho lawo-ke specific abheke kuwe. Kanti-ke nabanye nje abangakhonzi bangawalandela wona la maphupho lawa. Qhubeka nokhohlwa ukusubscribe kuyona le channel, ucommente, ubuze amanye amaphupho, ubuze imibuzo sikuphendule thina. Mina ngigama uqalane upastor weningi, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu engathi-ke angakubusisa akulethele okudingayo njengoba-ke ufise empilweni.